wena wendlovu bayede bantu bakithi Dumelang, molweni, abusheni, Rilosha, sanibonani. Bantu bakithi siyaphinda siyahlangana lolu hlelo. Aminkosi Thokozani Gcaba, host of Umnotho Emakhosini. Ekuyikona esizohla siyaqhubeka nalolu hlelo lwethu la kusizini 3 khona. La esikhuluma khona ngokubuyiswa komnotho amakhosi ukwazi kube wona akhulisa umnotho elekelelana nohulumeni, elekelelana nazo zonke izinhlaka singayishiyi ngaphandle i-private sector, ngoba i-private sector idlala irole enkulu ngaphansi naye endaweni zamakhosi. Kodwa esikushoyo kuningi ke sithe imibono esitholile yabantu nebasivezele yona ukuthi cha bayafisa ukuthi nabo kube nesifake isandla. Siyabonga kulabo abakuvezayo abafisa ukuba ingxenye nabasondela ngaphambili. Siqhubeka kanje futhi ni subscribe nibonakale ukuthi sindawonye, nibeke futhi imibono yenu eyakhayo ukuze sikhule isizwe, ukuze sikhula ngokuthi sonke sibambisane. Siyabingelela futhi nani sizwe samabhinqa singanishiyi ngaphandle, amakumkani wonke siyabingelela, ingonyama zonke siyazibingelela. Esikhuluma ngakho kakhulu masithi sibuyisa umnotho emakhosini sithi cha bona bezitha nansi indaba la, indaba ingomnotho. Siyabona isizwe siyaqotheka kulamalokishi. Mangabe ubheka emalokishini abantu bayazibuza, abanye bafika oyise. Niyakhumbula ukuthi amalokishi ayakheke kanjani? Amalokishi ayakheke ngekhathi zobandlululo la okwazi khona ukuthi obaba besuke nomkhulu emakhaya beze emadolobheni ngenxa yendlala njalo. Bawakhaka amadolobha siyazi somlazi, omashu, osobantu, maningi amalokishi ngeke uzwaqede mongawabala osoweto akhona la eSouth Africa. Kodwa into eyenza ukuthi abantu bahlala emalokishini baze bakhohlwa ubona, sakhohlwa isintu sethu ngenxa yokuhlala emalokishini. Abantwana abasazi namhlanje, abantwana bayafisa ukuthi kube nohlelo la bathi khona cha akazibuyele emasisweni, ake beqonda ukuthi yini kahle kahle kanti eyayinhle ngamakhaya. Siyathola ukuthi emakhaya bekunemkhosi, kunemgidi. Sikhuluma nje kule nyanga esikuyona kuzobe kuwumkhosi womhlaba le enyokeni la khona isilo sibize khona wonke uZulu, sonke isizwe nezinye izizwe zizobe zikhona abasuka endaweni ezihlukahlukene. Siyacela ukuthi siwathende lo mgubho la egatshiswa khona ngobuhle beyintombi zakithi eziziphathile kwaze kwayilesi sikhathi la sithi khona ziyobeka khona umhlanga. Sithi ke siyabonga kakhulu lo msebenzi. Mhlawumbe siphinde sibonge nje nomama uyibona abahlola izintombi ekuyibona abenza umsebenzi omkhulu kangaka. Futhi siyaqonda ukuthi kwamanye amalokishi bakhona amalokishi nawo alekelelayo awenzayo wonke lo msebenzi. Kodwa kubalekile ukuthi sekwenziwe konke ke lokho senza kanjani ukuthi abantu bephile. Simile kuleyo ukuthi cha akuphilwe manje yonke into eyenziwayo. Senza kanjani ukuthi ingane emalokishini zifundiswe ukudayisa kwemvunulo. Ngoba sizofika la sikhona imvunulo egqokwayo siyabuka manje makuyimicimbi abantu sebagqoka noma kanjani. Into zamakhosi ayisahlonipheki. Akusazi ukuthi inkosi egqoka lokho mangayona inkosi awugqoki lokho. Abantu abasawazi umehluko. Hayi lokho kugqokwa abesifazane noma besimame, cha lokho kugqokwa abesilisa, cha lokho kugqokwa abantwana. Abasazi abantu namhlanje kuthengwaphi. Sinika abantu ithuba la sizobabiza khona kuyona le platform abazoza abadayisa abanamabhizinisi bezochaza ukuthi into zesintu ngayike isihlangu, amahawu, ukuthi ihawu lakhiwa kanjani, isidwaba, imiqhele naye siyifakile. Kuningi izinto ezikhona la kufanele khona abantu benze ibhizinisi, abanye beze beyithathe imikhiqizo.
abantu abakwazi ukwelisa imikhiqizo iye kulamazwe aphesheya laba ithe kungadlalwa ngabantu ngoba bakhona abanye abantu kodwa uma uthi uyezwa ekugcina kudlala ngomama beze ubuhlalo omama kodwa manje lekwenzeka ngayo nendlela ekudayiselwana ngayo ayikahle yila sifisa khona sithi ugovernment ke kumele usondele kube iwona oyingxenye la ukwazi khona ukulekelela beregisterwe amakhampani bebe namabhizinisi. That is very important. Benzele osazi becomply yonke into ekufanele bekwazi ukuthi becomply in terms of business kwekhampani ukuze umama eyazi ukuthi kwenzakalani ukuze isizwe sizokwazi ukuthi siphile. So lezo zinto siyazibonga ukuthi ake manje noma ngabe ziyenzeka azenzeke kodwa wonke umuntu esondelile akekho umuntu ekufanele ehlale engenzi lutho ngesikhathi esikusona. Isikhathi esikusona kuyabheda. Isikhathi esikusona abantu balala abadlili kodwa mangabe sizohlehlela ngemuva singakwazi ukulekelelana ezinye zezinto esizoyifundisa kuma co-op ukuthi exchange umnotho angilinganise mangabe sikhuluma ngoku-exchange umnotho akekho umuntu kwaZulu Natal ongazi ukuthi umkhanya kude kuno pineapple lapha yana ake ngikhulume nje ngopineapple kunotshwala bamaganu lapha yana emkhanya kude wonke lowo mnotho abantu kufanele befundiswe ukuthi upineapple kuneyindawo ongamili upineapple senza kanjani ukuthi bekwazi lezo ndawo ukuthola upineapple kuneyindawo ngalama ubheka ngakondwedwe ubheka komaphumulo indawo egcwele obhatata egcwele omadumbe so kufanele umnotho uthathwe ngala uyiswe ngala uthathi laba bedayisele ngalaba kube khona yonke into lento siyiprocessa kanjani imshini amalokishi angcolile kwenziwa recycling amakhosi kodwa ehambe phambili izona zonke lezi kwenziwa recycling hayi ukuthi amakhosi wona azenzayo amakhosi alanda la investors once amakhosi ethatha amandla awo kahle kufanele kube yiwo afikela kuona ama-investors nohulumeni kuseyiziswana bese ifundiswa zakithi kube yizona ezichaza ukuthi in terms of ama-MOU ama-document ukusebenzisana kwenziwa kanjani ukuze isizwe sikwazi ukuphila la sikwazi khona ngokomnotho sokuwobani abawucheckayo ukuthi umnotho wethu uyakhula la sizofika size sakhe khona ama-competition sakhe ama-awards ukubonga kwama-district ukuthi yiphi i-district esebenze kakhulu yiphi i-district ekhulayo kulo mnotho esizobe siwenza abantu bayashutha abantu amaciko bayathula benza zonke inhlelo ezikhona la sifuna khona ukubona sizobamema abantu la ingane i-actor khona ama-movie konke lezo zinto lezo ngoba abantu bayitshela ukuthi umnotho ukuvuka emsebenzini akuwona wonke umuntu ozovuka ekuseni ngake ngakusho lokhu ngeke sonke siziqashwe kamasipala whether you like it or not ngeke sonke siqashwe kamasipala ngeke sonke siqashwe kwi-department sonke ngeke kuze kwenzeke abanye kuzofuneka behambe beyokwakha amathuba emisebenzi so siyacela-ke uhulumeni ukuthi sondela sizolimema ukuthi nizobachazela isizwe ukuthi ikuphi elikuphethe sizokwenza kanjani la sizolibiza khona esizocela futhi amakhosi siwanxenxe kube yiwo amakhosi kube nje ne-summit la uhulumeni wonke upresident Ramaphosa kube uyena ofika necabinet yakhe yonke la izochazela khona amakhosi ukuthi yini abayiphathela amakhosi specific amakhosi sizomema ugovernment led by President Ramaphosa ukuthi ezochazela amakhosi ukuthi yini abayiphathele amakhosi isizwe samakhosi ngabo bonke ubuhlanga amapedi amavenda amashangane amaXhosa amaPondo yakhoyisani bonke siyafisa ukuthi bebe ingxenye yila sesizobe khona sesakha isizwe yila sesizobe khona sesakha sibe nomama isizwe esibhekele naso njengamanje omama ubani okhulisa omama amakhosi efanele esondele ukukhulisa isizwe ukukhulisa omama asikwazi ukubuka amahlazo kanje zonke insuku manje sesibuka igazi sibuka abantu bedutshuliwe sibuka abantu belele emgwaqeni asiyiphi isizwe sosikhulisa yisiphi ingane ezokhula zibuka into enje lesi sizwe lezi ngane lezi abantu bayafa zonke insuku le moya egcwele lana emgwaqeni kuthiwani ngayo bathini abazi abangaphambili oprofessor sizobamema oprofessor ekuyibona abaziyo ukuthi senza kanjani imayini asikwazi imayini ukuthi singabi ingxenye yeyimayini ubukhosi fanele kube ingxenye yeyimayini and ubukhosi ibona efanele buthathe ilead
ukuze kubonakale. So siyacela ke bantu bakithi nje basithembisile ukuthi siyaqala ke siya kuma interview, siyaqala ke senza yonke into ngokubambisana la sithemba khona ukuthi sizobe sikanye nani nonke. Sizosamabhinqa nani umsebenzi wenu muhle kakhulu, siyafuna ukuthi nibone, sifunde futhi ukuthi sithenge komunye umuntu. Izikole sibonile ukuthi kunezikole ama-feeding scheme okukhona la ezikoleni, abantu abathenge labo supplier or service provider abathenge phela kulabantu abatshalile omama abatshala amadumbe. I mean ezikoleni kudliwa iklabishi balisebenzisa, akuthengwe phela iklabishi, akuthengwe phela ispinashi, akuthengwe bonke imikhiqizo okhona. Abafuya izinkukhu, abafuya inkomo, abafuya, kuzoba nendlela yokuthi sisebenzisane, and bonke labo bantu sizobabiza nabantu abazosifundisa ukuthi mangabe ufuya inkomo yini edingakalayo, mangabe ufuya izinkukhu yini edingakalayo. Akekho umuntu, ngoba nabo laba abamhlophe iqiniso lithi bayazi ngohlobo logandaganda masilima amasimu amaplaza okufanele masivuna, bayazi okusho ukuthi kuzofanele bethathwe abantwana beyiswe kuma-training government. Mangabe ufikile wayingxenye kuzofanele amakhosi ekwazi ukuthatha abantwana abazoyotrainwa bebuye beyosebenza amasimu. Amasimu awakwazi ukuhlala kanje enile, amasimu makhosi esizwe, amasimu enile yonke indawo, abantu abasasebenzi manje. Amakhosi iwona efanele ephushe lowo ma-program. Siyaphinda siyosike sasho kulolu hlelo siyamelana kakhulu nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Sithi madoda siyacela abantu bevikeleke. Amadoda iwona avikela isizwe. Indoda is the priest of the house. Indoda iyona, amadoda iBhayibheli likhuluma ngamazibulo, iyona evikela isizwe. Ayikwazi indoda iyihlazo, indoda sizokuthiwa ibishaya umuntu wesifazane noma indoda ibulele abantwana abangaka, kubi lokho. Yes, siyesizwe nabantu besifazane kuye kwenze into enjalo, kodwa amadoda asilivumi iqiniso ukuthi ithini etholakala ngathi ngempela abantu besimame bayahlukumezeka. Nalesihlava esingenile esikhona sokuthi abantu bakithi esiphila nabo bebala kuthiwe kukhona imithi esetshenziswayo ngabo, kubi lokho, ngoba siyakhohliswa into engekho. Akekho-ke umuntu ekufanele ezithole engenakho ukuhlala kahle, engakhululekile. Nayo futhi amakhosi, lento le makhosi yo-social media, abantu abangenzi izinto ezimbi ezilulaza abanye abantu bebethi kuyadlalwa. Ngoba i-social media mawubheka njengamanje ziningi izinto ezilulaza abantu kugcine kuthiwe kuyadlalwa. So nje madoda esizwe, mphakathi wonke wakithi, sithathe leli thuba ke manje sizokwakha isizwe. Ngeke size sisakhe sodwa, sizosakha nani, sizosakha nohulumeni, sizosakha ne-private sector, sizosakha nabantwana, nawo wonke umuntu uzoba ingxenye yalolu hlelo. Please subscribe kule channel yethu la sizokwazi khona ukuthi sibe sonke sikwazi ukuthi ngiyanithembisa uhle kakhulu. Wena nje watch the space, hlala uhleli khona uzobona bonke abafisayo ukupromote imikhiqizo yabo. Siyabacela beze ngaphambili, sakhe uhlelo, sinohlelo lwabo abafisa ukuthi kulolu hlelo bephushe imikhiqizo yabo, befisa nalabo benza khona sivumelekile. Uyakwazi ukusimema kwi-event yakho la kwazi khona ukuthi leyo event silenze uhlelo, sifike silenzele khona live, sikwazi ukusebenzisana. Siyabonga kakhulu. Thank you.